It's Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at the Heart. It's 5 minutes before 6. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bambanga sengiyavala ngaphambi kokuba uqale usuku lwakho namhlanje ngolwesithathu bamba sengiyavala ekseni. Cela ukukhuluma nawe lamazwi amafishane bese uqala usuku lwakho. Ngifuna ukuthi namhlanje ungalenzi iphutha lokukhuluma kakhulu ngalokho okubonayo ngakuthanda empilweni yakho. Kodwa yenza isiqinisekiso sokuthi ukhuluma kakhulu ngalokho ofuna ukubona kwenzeka kweyakho impilo. Abantu abaningi benza iphutha lokuthi izinto abangayithandi abayibona zenzeka empilweni yabo kube izona abachitha isikhathi sabe side bekhuluma ngazo, betshela abanye abantu ngazo. Kanti into kumele uyenze nokumele ugxile kuyo kakhulu empilweni yakho akuthi lezi zinto ofuna ukuzibona zenzeka empilweni yakho makube yizo ogxila kuzo ekuyikhulumeni. Lezi zinto ofuna ukuzibona zimanifesta empilweni yakho. Spend most of your time declaring them upon your life. Noma ngabe kuthiwa uziboni namhlanje kodwa qhubeka ukukhulume zona, umemezele zona, usho zona until uze uzibone zimanifesta empilweni yakho. Into ezokwenza ukuthi uqhubeke ubone lezi zenzeka empilweni yakho ingoba izona okhuluma ngazo kakhulu, ngoba lento ospend isikhathi sakho ukhuluma ngayo kakhulu iyona ozoyibona yenzeka imanifesta empilweni yakho. Manje ngicela ushintshe ekukhulumeni kwakho, shintshe ivocab yakho, shintshe nokukhuluma kwakho, shintshe nendlela obiza ngayo izinto ezithile. Khuluma kakhulu ngalezi zinto ofuna ukuzibona zenzeka kweyakho impilo. Engani noNkulunkulu in the book of Genesis wathi mayefika ebona kumnyama ezweni kungenalutho, wangakhuluma kakhulu ngoba umnyama kabonayo kodwa wakhuluma ngento afuna ukuthi kuyibona yenzeke. Lithi iBhayibheli kwathi kumnyama ezweni, kumnyama emhlabeni kungenalutho. Phakathi kwalobo bomnyama asimuza uNkulunkulu edescribe ubumnyama, asibuzwa edescribe ukuthi kumnyama kangakanani, kodwa simuzwa ekhuluma izinto afuna ukuyibona zenzeka. Simuzwa ethi let there be light. Lithi iBhayibheli ukukhanya kwase kuvela ngoba ukhulume lento afuna ukuyibona yase yavela, yase yamanifesta. Wathi makube khona ihlahla, wathi amanzi wahlangana ndawonye kwenzeka njalo. Wathi makube khona izilwane zasendle nezilwane zasemanzini, kwase kuvela njengokube khulumile. Akakhulumanga ngento akangafuni ukuyibona kodwa into akayikhulumayo ukhuluma into akafuna ukuyibona yenzeka. Akaspend isikhathi sakhe echazela abantu ngento akangayifuna akayibonayo kodwa ukhuluma lezi zinto akafuna ukuzibona zenzeka empilweni yakho. Into ebingakusiza kulesi sikhathi bekuwukuthi nje ushintshe ukukhuluma kwakho. Mhlambe uma ungashintsha ukukhuluma kwakho ungabona ushintshe empilweni yakho, ngoba amazwi akho yiwona lawa akubambayo nakubuyisele emuva. Mawufuna ukubona impilo yakho ishintsha, qala ushintshe ekukhulumeni. Qala ushintshe intweni oyizishoyo ngomlomo wakho. Qala ushintshe izinto ozikhulumayo ngawe, nezinto ofuna ukuyibona zenzeka ngawe. uNkulunkulu wakhuluma wathi makwenzeke ukuthi kwaba khona. Nawe mawukhuluma uthi makwenzeke ukuthi uzoba khona. Ngiyacela ungakhulumi kakhulu ngokuba ukubona kwenzeka kuwe, kodwa khuluma kakhulu ngokuhle ofuna ukubona kwenzeka empilweni yakho. Mawenze njalo uzobona impilo yakho iba yilento oyikhulumayo. My name is Pumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.